Sizwe sakithi siyanibingelela. Sinibingelela ngendaba ezinhle. Sinethulela nanku umsebenzi wethu omusha. Uphangisa isihloko se-album amaqhawe. Sicela ukuthi lo msebenzi niwamukele ngezandla ezimhlophe. Nonikeze ithuba niwulalele. Sinithembisa uswidi wadwa lapho. Akukho ububi enizokuthola kodwa-ke ukujabula kodwa. Sicela nje ukuthi niwamukele lo msebenzi. Inombolo zethu ziyavela lapho esitrinini. Sicela ukuthi-ke nisebenzise sona ukwazi ukuxhumana nathi uma ngabe nidinga ukusifonela noma nidinga ungidlulisa inkulumo ethile. Kodwa yiwo umsebenzi wakulo nyaka lo ngigoqa ngedolo phambi kwenu ngithi ngicela niwamukele, ningamukele nami endibeni yomculo. Ngiyabonga.